Izibongo zekumkani uSahili kaHintsa. Ngusopasi uJukutya amaphambili phofu engawasingisi mntwini yinsundu yonomsa ungxowi nemlenze yokufaka amaduna kokwabo ophatho nosandile yinamba enkulu ejikela ihohita ovuka emini akabonanga nto kube ngayibonanga inamba icumbuluka lilunga legwaba likaHintsa kumagama indlezana ngumavele lunguza ngengcencuka kwabenduku kwamsheshwe inqaba enkulu ezingaziwa mnxuma kunjengenkosi yomlambo sonasilo singaziwa mnxuma into enenkomo zimalunga zinjengezikayise ziya ngokusela emkhuthukeni ngutshabi inkobe elona gama lakhe ude wanceda mhlophe kantshuqe umntana enkosi ukumnika indawo yokuhlala ngumdakakayizo saliwa ngeqhuba elisesiswini ugwebe itshala elisemva elibizwa yimbongi ugwebe itshala likafeni walinzinzisa ngunqanawa evalela amajoni zaye zawakhupha kwasomtsewu kuzamabhaca alwe namangutyana ngunyoka yobuqili ngumamlambo nguzwe lafa ngeembiza zikambune.